Ntambama ukuthi musukubheka inkinga zakho, musukubheka abantwana bakho abakuma drugs, musukubheka umuntu omnyeni wakho ocwilile otshwaleni, musukubheka ukuthi awusebenzi, musukubheka ukuthi washonela abazali umncane, musukubheka ukuthi awunandoda, uyi-single parent, musukubheka ukuthi awunamali awusebenzi. Kodwa yinye isolution ekumele uyibheke, kumele ubheke indoda eyalenge eCalvary, musukubheka izifo zakho, musukubheka ukuthi odokotela bathe une-cancer, odokotela bathe une-high blood, odokotela bathe u-HIV positive, odokotela bathe uyafa kusasa. Kodwa bheka uYesu olengayo emnqamlezweni. He is the solution of your problems. Jesus is my solution. Jesus is my solution. Jesus is my solution. Akunendaba ukuthi angisebenzi akunamali, akunendaba ukuthi akunamoto, akunendaba ukuthi ngivele ekhaya ehluphekayo. Kodwa yini into engiyaziyo, munye umlamuleli phakathi komuntu noNkulunkulu uKristu Jesu owangilamulela ezonweni zami. Ngangibhajwe emanyaleni, ngangibhajwe ezonweni, ngangibhajwe ebufebeni, ngangibhajwe otshwaleni, ngangibhajwe kwidakamizwa. Kodwa yafika indoda eyalenge emnqamlezweni. Shout Jesus, Jesus. Awuthinta ababili abathathu uthi ngikhululiwe egameni likaJesu. Awuthinta ababili abathathu uthi ngikhululekile egameni likaJesu. Awuthinta ababili abathathu uthi ngisindisiwe egameni likaJesu. Hallelujah.